Asibingelele bazalwane egameni likaJesu. Simbonga uNkulunkulu ekseni osihlanganisile kule nhlanganiso emnandi kangaka ebukhoneni kaNkulunkulu ekseni. Amen. Ngithathe lethuba ngibingelele abazali bethu Mama Mahlaba noBaba Mahlaba bengekho phakathi kwethu besendaweni yaseJohannesburg beyoqhubha umsebenzi wenkosi. Asike sibashayile izandla kakhulu. Hallelujah. Bingelelo baba be-leadership, makhosikazi akwabo, imindeni yabo, abantwana babo, siyababulisa egameni likaJesu nabo asike sibaphe izandla. Bingelelo workers of the church, ushers, security, media team, lesishutha kahle kangaka. Amen. Abafowethu abasidlalelayo kamnandi kangaka sibashayile izandla nabo. Hallelujah. Worship team sayibulisa nayo edumisa kamnandi kangaka. Hallelujah. Asishayile izandla. Labazalwane benza umsebenzi obaluleke kabi. Ibona abafike bandlala ukhaphetho obovu esohamba kuona. Uma ubona umkhize sela sebeyondlalile ukhaphetho obovu oyigazi likaJesu sinyathela kuona manjena. Hallelujah. Asisami ngamandla ethu sima ngendumiso yabo. Hallelujah. Uthi uSolomoni behlasela uthi ngilandele nabadumise akudingeki izikhali njengamanje. Izikhali ngeke zisebenze njengamanje. Banihlule nazo izikhali zenu ninazo. Nile kuma training na trainwa kodwa nihlule nazo izikhali zenu nama training aphambili. Kodwa ngilandele nabadumisi abahlobe ngobungcwele bazodumisa nje. Impi izovela icollapse. Hey, impi izovela icollapse impi. Shamandaya kuramasaya. Siyabangikhulu ngalabazalwane umsebenzi abawenza endlini yenkosi. Hallelujah. Benza umsebenzi oncomekayo. Siyabingelela abasethela isound egameni likaJesu. Abasiklinela kule ndawo siyababingelela egameni likaJesu ukuze kuhleli kukuhle kanjena. Asike sibashayile izandla nabo. Sibingelela baba bonke abakhona namhlanje kuseni. Nomama bonke obhuti osisi. Super Church siyabulisa opununu egameni likaJesu. Praise the Lord. Hallelujah. Abefundisi ngenze baphakathi kwethu namhlanje lapho behleli khona. Siyabonga kakhulu bukhona babo egameni likaJesu. Fivefold ministry ephakathi kwenu nonke. Ikhona ke Fivefold ministry. Kukhona abaprofeti la. Kukhona abapostoli. Kukhona abavangeli. The teachers of the world. Hallelujah. Asishayile izandla ukuthi Fivefold ministry iphakathi kwethu sonke njengoba silana egameni likaJesu. Kubaba umkhize mntwana uNkulunkulu osindisiwe. Thanda ukuxolisela umama umkhize akekho phakathi kwethu. Uyasebenza namhlanje. Sibengela ba online. Naye uthozo ngibuka online. Naye sithi shalom kuyena. Hallelujah. Hallelujah. Simshayile izandla umama umkhize esibuka naye online. Thank you Lord. Benza umsebenzi obalekile ke. Oh mama. Engeke sikwazi ukwenza thina njengobaba. Hallelujah. Khumula unkosikazi wami nje kukhona umntwana omncane. Uma sibuka ibhola akasithintwa. Yabona nje uma sesibuka ibhola nabafana bami kube ngathi ngangadlula lutho. Hallelujah. Praise the Lord. Umemingane sithi senze litiye namakhekhe sihleli thina siphala ufo. Amen. Benza umsebenzi omkhulu bazalwane abantu besifazane omama. Indlu nje ima ngoba khona umuntu wesifazane. Hallelujah. Uma kusawena weda indlu kodwa uma sekhona umuntu wesifazane iyashintsha ibumuzi. Ngoba ufika kukhona ikhethini elitshekile elimeka nje abone lekhethini siyolithenga baba. Lombhede wakho esikebe khona inceke ngengisho lapha emumva. Ithi uyathi uma seyithathile
Nkosikazi wathi into yokuqala esizoyikhipha lana yilo mbhedo oyiskepe. Yena akabona inkinga yena. Hallelujah. Sengiqalile bazalwane ngiyashumayela ngizama ukuthi umoya ongcwele aflowe ngokuthanda kwakhe. Ngingabe serious, aflowe ngokuthanda kwakhe. Egameni lika Jesu angifuni ukuzenza into engayona. Bakhona bakwazi ukuziqoqa baqoqeke. Mina nginjena nje uma ngiceliwe abazali nabo ngicela sebe understand ukuthi umkhizi unje. Amen. Praise the Lord. Sithunywa yibonaka abazali bazalwane. Bangicelile nami bathi ndodana namhlanje ake kuyoma wena. Njalo uma kufika imessage uyifunda kaningi. Ufona kwendoda imessage ukuthi ngempela lento le ishoyo iqiniso. Hallelujah. Ngoba abazalwane akulula ungasibona sesilana imithandazo yenu. Ngasho ngelinye ilanga ngathi ukuze umshumayeli ashumayele into ozoyizwa la mthandazele. Ngoba uma ungamthandazela uzothi bebanda ngoba umthandazeli awuyenzi into awuhleli kwiposition yakho yokuthi umuntu ozoma la uthi inkosi makadonse phezulu izinto makazilande phezulu kungabi ingqondo yakhe kungabi ama emotions kungabi imicabango yakhe kodwa donse phezulu. Hallelujah. Similana ke ngemkhuleko yona bazalwana kaze kwabalula kuhleli kunzima ukuzalana. Ngilale ngo10 amen 12:20 mangivula ngibheka iwash mangiphaphama ngiyothandaza. Awu ngilala isikhathi esincane kangaka ngayothandaza ngaphinde ngafunda izwi. Hallelujah. Ngaphinde ngayolala 3:30 ngavuka futhi again ngayohlala edining room. Ngisukela ngo3:30 bazalwane angaze ngilale kuze kube manje ngoba ukuzalana kakaze kwabalula bazalwane. Ngoba bazalwane sisuke sifuna ukuthi uNkulunkulu akhulume inhliziyo yakhe. Hayi ingqondo yethu. Hayi imicabango yethu. Hayi ingxoxo lezi ezixokozelayo ezweni. Kodwa akhuluma inhliziyo yakhe ngoba uma ekhuluma izwi lakhe line solution lapho kunenkinga khona. To David izwi lakho liyavula iminyango evaliwe athi izwi lakho liyachaba amahlathi aseGethafi. Sisuka sifuna liyonto uma simela ukuthi inkosi khuluma izwi lakho singakhulumi ingqondo yethu nokucabanga kwethu. Siyabonga kakhulu bazalwane imithandazo yenu iyasiqinisa. Ngiyahleka bamkhumala izolo sinayo sisebenza la uthi kungaweke Mkhize hleli nisibukela. Ake Nkosi ngiyayiceba hleli nisibukela Mkhize kungaweke. Hallelujah. Siyabonga bazalwane imithandazo yenu esiqinisayo. Uthi umprofeti boy ekhuluma eThekwini uthi wabona embonweni embulelo inkosi. Uthi umebona embonweni ubona kunikezwe imqhele ngale. Uthi wabona ibhodi elikhulu lelothisha ibhodi elibhalwe 1+1 amen lelibhalwe hallelujah. Wabona ibhodi elikhulu. Le bhodi uma libheka linamamaki o linamaphesenti omuntu ngomuntu ongasekho la osengale. Uthi wathi umebhekisisa ebhodini uthi wabona inceke babhengu. Uthi nethi uyabheka isikhosi ababhengu iphesenti lababhengu u26% in 100% 26%. Hallelujah. Uthi ubheke ezinye inceke obabuchiliza obabungidi o23 abantu abagijime kangaka bethola o23. How much more mina nawe? Ukhona umuntu wakwasindiswa ngawe. Uyalishumayela izwi kuyisikhathi ngesona. Kukhona into esengiyenza emsebenzini njengamanje mangifika la ngisebenza khona ngizofika abasenze ngisebenza nabo. Ngithi ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Ngithi ngifuna ukuntshena into eyodwa nisebenza ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu uyakufela. Ngishiya lo mazwi. Abanye sebedlekile babuza ukuthi Mkhize nikhonza ngaziphi izikhathi. Ngalento encane engiyikhulumayo
ngesikhathi somlungu senkampani kodwa uyayibona ukuthi kunembewu ezoqhuma. Haleluya. Ungazibukeli phansi esikoleni. Ngizohamba kanjena bazalwane namhlanje. Ngizohamba kanje. Cela ningivumele ngihambe kanje. Cela ningivumele ngihambe kanje. Uthi ubaba uBoy umebheka izikozi zalenceke ezihambile ezigijimile kakhulu obabungitho babuchiliza obabubhengu o23 26. Amen. Umethi uyabhekisisa ebhodini lelibhaliwe ubona kubhalwe ukuthi ugogo. Kugogo kubhalwe 36%. Hallelujah. Umuntu wengakazamela azophatha imic. Umuntu ohlala lapha emuva abangenayo bangamnaka uhleli lapha emuva. Uthi bese kuqhamukizwi lithi lo gogo lo njengoba ebashaye bonke begijima umhlaba wonke into edala lo gogo kubuyena ohighest ngo36% ingenxa yokuthi laba babemela babemangalo wagogo. Babengami ngamandla babemangalo wagogo. Engalali lo wagogo ekhala ebusuku ethi baba umkhizi uzoma everele namhlanje. Uzophakama umkhizi everelemu amamezela uJesu. Akungami umkhize kodwa mkhave. Uthi ingako lo gogo athola 36% kubona bonke ngoba khona abazalwane. Hallelujah. Abayishanga phansi kwakhaphethi. Ngifuna ukuthi iqhubeka inkonzo yenzayo iyezwakala. Inkonzo yenzayo inamandla. Inkonzo yenzayo qhubeka ukhuleke. Qhubeka unquse. Qhubeka ume. Rabada khula makhosini. Asambe Mamkosi kumahubo. 2 King chapter 7. Sibuke wona bese siyathandaza siphuthuma eThekwini eAfarum. Hallelujah. Amahubo no Kings, yeah. 2 Kings chapter 7, yes. Amakhosi verse 1. Ungifundele uverse 1. Awuthandaze Mamkosi kuqala ngoba namhlanje ngifuna ukuthi ihambe ngalendlela ngoba uzofunda unqamuke. Ngicela uthandaze kuqala siye enkosini. Thank you, Lord. Onganzulu yemfihlakalo. Singena kwi-gist yalomhlangano ohlanganisele kuwo. Singena ezwini lakho. Siyakwamukela ungulizwi nzulu yemfihlakalo. Moya ongcwele siyazendlala geqa indlebe yethu kamoya mayicije wendlala inhliziyo zethu uthulise yonke eminye imisindo ngalesi sikhathi ukuba sizwe inhliziyo yakho somandla. Moya ongcwele siphuqonda okuphelele siphukwenza njengalokhu izwi lizokhuluma kithi litransforme ingqondo zethu impilo sikwazi ukuyibuka ngehlo lika Jehova osithandayo nosidalile ngegama lenkosi yethu nguJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Shaya izandla kakhulu, shaya izandla kakhulu, shaya izandla kakhulu. Cela ungifundele ma verse 1 to verse 4 bese uyama uzobe seyothinta isithupha sakho ku8 no9 ubese uyakweqa uma sengithi qhubeka uthi 15 and 16 sebese ngiyavala. Amen. 2 Kings chapter 7 fundeka kanje. Wayesethu Elisha zwanini izwi lika Jehova. Usho kanje uJehova uthi kusasa ngalesi sikhathi iseya lempuphu ecolekileyo liyakuthengiswa ngeshekeli namaseya amabili ebhali ngeshekeli esangweni laseSamaria. Induna inkosi yencika esandleni sayo yaphendula umuntu kaNkulunkulu yathi, bheka, uma uJehova enza amafastele ezulwini lento ingenzeka kanjani na? Wathi, bheka, uyakubona ngamehlo akho
ungadli kukho kodwa. Amen ma ngicela ume kancane nje khona ngifuna ukuyichaza la. Lithi izilenkosi umpriest lokhuluma lana umpriest uElisha kuthiwa kwaIsrayeli kwabamba indlala embi ngalendlela exakile. Le ndlala ngendlela yayimbi ngayo kuthiwa kwasekudliwa amakhanda embongolo. Imagine amakhanda embongolo. Kuthiwa kwasekudliwa umswane wamajuba ngendlela indlala yayibambe ngayo. Kuthiwa abanye omama bawu2 bavumelana ukuthi njengoba le ndlala seyibambe kangaka sekuphele yonke into edliwayo, namhlanje siqoba ingane yakho siyidle. Thoba iqoba ngempela bayidla. Thoba bese biyaxabana lese baleka nengane yakhe wayoyifihla. Sefuna kudliwa yakhe bayamceba uyahamba uyomceba enkosini yayiphethe ukuthi lo sivumelene ukuthi akudliwe ingane yami sizodla yakhe. Indlala yayibambe ngalendlela exakile kwaIsrayeli. Thwake uyaqala uyakhuluma umprofeti uElisha ukhuluma kwisimo esingenathemba. Isimo esibi ngalendlela exakile. Uthi kubona kusasa ekseni nizoba ninempuphu namabele. Usho akukho lutho balambile. Akukho lutho ngalezo sikhathi basadla yona imswane namakhanda. Nje bekhuluma nje bayahluthana izingane bamba amanqina ekhanda ziyahluthana. Uyakhuluma umuntu oneauthority kaNkuluNkulu. Uthi kusasa ekseni ngalesi sikhathi nizobe nempuphu yonke inhlobo yempuphu. Kuzobe khona yonke inhlobo yamabele. Praise the Lord. Ukhuluma isiprofetho. Amen. Hallelujah. Ngoba isiprofetho uma sifika sibanjwa yilabo bantu abanodlebe likamoya. Singakhulunywa isiprofetho sonke sikanje kukhona abangasizwa. Amen. Ngenxa yokuthi connection yabo inqamukile. Amen. Kukhona abasibambayo. Hallelujah. Njengale nduna lekhunywa ngayo la. Lithi lenkosi kwakhona induna yenkosi yayincikile enkosini kakhulu ihlala esandleni senkosi. Shuthi umuntu wayesondelene nenkosi. Elisha esho lesiprofetho ithi le nduna kanjani kwenzeka njengoba silambe kanje ngeke yenzeke leyo nto. Iphikisa izwi likaNkuluNkulu, izwi elidalayo, izwi elivula iminyango evaliwe. Uphikisa izwi likamafungu angajiki ethi ngalesi sikhathi kusasa nizoba nempuphu niyidayisa futhi. Ngeke kube nje ukuthi niyibekele nina nidle nabantwana benu. Indlela ezoba iningi ngayo lempuphu, indlela ezoba iningi ngawo lamabele nizokwazi even ukwadayisa nihwebe nithola imali egameni lika Jesu. Usathi kuyena wena nduna yenkosi njengoba usukhuluma kanje ngeke usadla. Hey, kukhona abantu bazalwane esisho isiprofetho kodwa uma sesishiwo alwisane naso. Uthi wena wedwa ngeke usadla kusasa. Uzobona kudliwa kukhona impuphu idayiswa ngamashekeni. Kuhwebelana kufika izizwe ezakhelene endaweni zizothenga. Kodwa wena ngoba sowukhulumile waphikisana nezwi likaNkuluNkulu. Bazalwane uma uphikisana nezwi likaNkuluNkulu mandaya uyafa. Uma uphikisana nezwi likaNkuluNkulu uyafa. Kade ngimenyiwe noba amasitingi elento emagabheni khona umfundisi wangimemile khona bakhe indlu yesonto. Mama omdala uyena kade ephusha 70 years. Uthi bekunzima mntana wami ngixoxa nabo bakhulele bade beshuma lapha ngasekhaya eJolvet bangazi kakhulu kugcwele abefundisi. Uthi mntana wami uNkulunkulu bengiphusha bezingekho izimali kungekho bengihamba ngikhangeza umuntu ona 71 years kodwa wakhe indlu enganga nale. Amen. Egameni lika Jesu. Uthi lo mama mfana wami uyazi beke kufika izikhathi la uma ngicela kubantu bangireject kabuhlungu
uthi abantu kufanele bafunde kakhulu abazalwane ukuthi umuntu umefika ezocela even noma ufuna ukumchitha mukuchithe kahle ngothando wakhuluma amazwi abhlungu kumina wathi bebeke bakhuluma abazalwane mangikhuluma ngale ndaba yalendlu bakhuluma amazwi abhlungu nakumina ngihambe ngiyokhala enkosini ngithi inkosi kanti lento angiqalisa yona ukuthi kwakhiwe lendlu kanti sizokwenza njani uthi uma sekhala ubaba wakhona ubaba uNjapha umfundisi uNjapha ufana nobaba is a soft guy ubaba uNjapha ufana nobaba Ntsentse yabo nje ngeke umhlukanise ubaba uNjapha nobaba Mahlaba indlela aphansi ngayo uthi ubaba uNjapha athi uma esekhala esethi ngiyayeka lento ngeke ngisayakha lendlu ngihlulekile ngiyayeka athi ubaba uNjapha lalela la uma kungabantu abakhuluma kuwena ukuthi akwakhiwe lendlu uzoyeka kodwa uma kuNkulunkulu lo owangitshena ngaye ukuthi uyena okhulumile ukuthi akwakhiwe lendlu uzoqhubeka kunjalo uthi lo mama uma ngeke ngathi ngiyayeka ngenxa yezinto engibhekene nazo uthi ngiyogula ngolala esibhedlela ngiphenduka esibhedlela ngoba uNkulunkulu nobubele bazalwane ungubaba nobubele uthi ngiphenduka esibhedlela ngithi inkosi ngiyaqhubeka ngiyayakha indlu yakho uthi ngidishadwe ngakusasa ngigoduke bazalwane kukhona abantu abangeke bazidle izinto zikaNkulunkulu ngenxa yokuthi balwa namazwi kaNkulunkulu aseprofethiwe akhulunywa ukuthi kusasa ekuseni ngalesi sikhathi nizobe nempuphu amen haleluya asiqhubeke egameni lika Jesu 3 seku2 Kings 7 Yes. verse 3 kwakukhona esikhaleni sesango abantu abane abanochoko bathi omunye komunye sihlaleleni lapha size sife na uma sithi siyakungena emzini indlala isemzini siyakufela khona uma sihlezi lapha siyakufa futhi amen sima verse 4 yes ngalokho masihambe sisukele iqhamu lama-Aramu uma esiyeka siyakuphila uma esibulala siyakufa amen praise the Lord uzobamba uverse 8 no verse 9 mama umama Nkosi masithi aqhutshekwe amen buka kuNkulunkulu kunesimo sokuthi abantu balambile inkinga yokuqala ekhona ezweni abantu balambe ngalendlela exakile izwe uNkulunkulu mezoletha isolution uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu akabuki njengomuntu akacabangi njengomuntu umuntu ucabanga kwakhe uNkulunkulu ucabanga kaNkulunkulu uthi uIsaiah 55 verse 8 and 9 uthi imicabango kaNkulunkulu iphakeme akekho yafinyelela kuyo uthi nezindlela zakhe ziphakeme akekho yafinyelela kuzo aqhubeke ku verse 9 athi njengamazulu ephakeme kunomhlaba kanjalo imicabango kaNkulunkulu nezindlela zakhe ziphakeme uNkulunkulu lana basengxakini yendlala kodwa kuvela lamadoda awu4 anochoko lithi lenkosi lamadoda ayehlele ekhishiwe kamu lithi lenkosi umuntu wayenochoko wayekhishwa ngaphakathi ngoba wayezothelela abanye ngenxa yokuthi kwawunochoko uchoko lalithelelana praise the Lord haleluya kuthiwa uchoko waba namacabhacabha umzimba wonke haleluya kuthiwa umuhamba wawonda emzimbeni uluzi weight umuhamba ukuthi kwaqa amathambo ngenxa ukuthi selikudlile uchoko praise the Lord kuthiwa lamadoda amane ayehleli ngaphandle kwekamo praise the Lord kuthiwa ahlala axoxa wodwa lamadoda athi abafowethu basilahlile ngenxa yokuthi sinochoko futhi abasilethela ukudla siya understand ukuthi why bengasilethela ukudla ngoba nabo abanako ukudla futhi uma uza
kuthiwa uma uza uzonikeza umuntu onochoko ukudla wawukuletha njengoba usukulethela inja ukubeka lana uhlehla ubekude ngoba uma ningenasondelana uzokuthelela lawo madoda ekuleso simo esingabukeki esisimbi ngalendlela exakile. Thank you Lord. Elisha kuzosebenza into ehlula ingqondo yomuntu, abantu abangenathemba, abantu abanochoko, abantu abagulayo, abantu abalahliwe. Lamasuyanda kurema khoshela mazuthu kushe. uNkulunkulu uzosebenzisa into edelelekile nelahliwe. UnguNkulunkulu njalo, lithi izilenkosi. uNkulunkulu uthatha into ezaleni ayithintithe ayoyihlalisa namakhosi. Ufuna le uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa umuntu onjalo. Yabona uma uthi ngihamba ngegift, uNkulunkulu uyakuyekela. Akuyekele. uNkulunkulu lithi lenkosi is a jealous God. uNkulunkulu akafuni ukushare udumo nomuntu. Uma kusekhona amazaba akho osawenza, uNkulunkulu uyama. Akafuni mase uphakeme ubonga izandla zabantu ezikuphakamisile. Uyama. He's a gentleman ame ecaleni akubukele. Kuzobuya wena sezikushayile lento zakho so uyokhala so uyozilahla enyaweni zakhe aphinde athi mntanami angibambatha siqhubeke nendlela ngoba uzolalela kumina ukuthi akwenziweni. Lethi izilenkosi lamadoda nochoko ahleli ayakhuluma wodwa wo4 athi uma sihleli la sihlaleleni ngoba siyafa indlala nochoko liyasibulala. Futhi uma sihamba la siye eKamu lama-Arabu, ama-Arabu azophuma sihlasela sibulale. Kodwa Nkosi yami amandla eunity nokuvumelana athi kodwa asiphume sife siyakhona. Masiphume sife siyakhona ngoba vele uma sihleli la siyafa nje. Uma sihamba nama-Arabu azophuma asihlasela sibulale. Kodwa asiphume sife siyakhona. Kukhona abantu abazosukuma namhlanje ekade sebedengele sebeyekile, abazosukuma abazithintithe namhlanje athi ngifuna ukufa ngiyakhona. Hallelujah, athi ngifuna ukufa ngiyakhona. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uzosukuma ufuya khona. Hallelujah. Izinto zikaNkulunkulu aziyekwa. Izinto zikaNkulunkulu ufa uxeka uyakhona, ubhadazela uyakhona. Zikunetha imvula uyakhona, ukhala uyakhona. Ithemba lingasekho uyakhona. Bazosukuma abantu la. Uyayazi lento soyiyekile uNkulunkulu ayikhuluma la kuwena. Wathi uNkulunkulu yenza uyiyekile. Uyagula namhlanje. Uma uke wasukuma wayiqala, uNkulunkulu uzolapha izifo. Hallelujah. uNkulunkulu lapha izifo. Hallelujah. Akafa umuntu ohleli kwilane kaNkulunkulu. Akafa umuntu ungakabi isikhathi, umuntu wepurpose. Hallelujah. Thank you Jesus. Uramasuyanda kushema kuse. Aphuma la madoda aqonda khona eKamu. Verse 8 mawami and 9 sesothandaza egameni kaJesu. Labo abanochoko sebefike emaphethelweni eKamu. Bangena kwelinye itende, badla, baphuza, basusa khona isiliva negolide nezingubo baya kukuthukusa. Babuya bangena kwelinye itende basusa nakhona baya bakuthukusa. Base bethi omunye komunye, asenzi kahle. Lolu suku lwanamuhla lungusuku lwentokozo. Uma sithula nje silinda kuze kube sekuntweleni kokusa, siyakuficwa icala. Ngalokho masihambe sitshele indlu yenkosi. Amen. Lithi baphuma lamadoda exege njalo engenathemba. Ngiyacabanga ukuthi ayehamba ebambene kuba khomandla, abambene omunye nomunye, balambile khomandla, bayabhadazela. Bathi sifuna ukufela khona
siyakhona noma sinje siyakhona. Lithi izilenkosi uma bephuma bevumelana beqhubeka nendlela beyakhona. Lithi izilenkosi abama-Arabhu bathuma bezwa lamadoda awu4, imagine lawo 4 anochoko angenathemba alahliwe ngaphandle, lamadoda awu4 pho bathi umezwe inkosi yakhona iyathumeza ithi iyalalela izizigi ezinkulu, izizigi ezinkulu esithi gaga uthi umethi iyazilalela lezizwe lezigi uthi ayingeke yimpe namandla le futhi ihamba namahashi. Uthi uIsrayeli ungiqoqele amaGibhithe namaHethi ukuthi azongihlasela. Wamemeza wathi phumani nonke ezindlini zenu, nanku uIsrayeli uzosihlasela egameni likaJesu. Wozani sibaleke kusho inkosi. Haleluya, haleluya, haleluya. Uzosukuma wena izimo lezi zasekhaya ezisezivimbile. Uma usukuma zizothi ubani lo, zizozibalekela. Haleluya, zizobaleka ngandlela zonke egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Lithi izinkosi kwaba yi1000 ngapha uma sawusukumile, kwaba yi10,000 ngapha ngenxa ukuthi sawusukumile wena. Sukuma ungabuki isimo sakho, sukuma ungazibheki wena, amandla wekho kuwe, amandla akulosinikezile. Yela makhosa yamakhosi yamakhosa, ula makhosi la makhosi yela makhosi yila maseyanda. Twaphuma twahluleka even ukuqoqa ingcebo yegolide isiliva. Twaphuma wathatha ingane yakho omunye bento emhlane wabamba enye ngesandla wathi asibaleke siyabulawa njengamanje. Nansi impi enkulu kuzwakala iziqu zamadoda awu4. Imagine bazalwane, amadoda awu4 anochoko anobhathi anomlepero, lamadoda awu4 kodwa tumesukuma awasukuma wodwa, asukuma nenkosi. Lithi izenkosi wena nami sihaqe ifu lezingelosi. Uma uke wasukuma ingelosi ziyakuhaqa. Hela masuyanda, wena uhaqiwe, wena uhaqa ingelosi ezizigidigidi. Haleluya. Umke wasukuma, haleluya, ziyasukuma nazo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngizothi isimo sakho leso obhekane naso namhlanje sukuma. Wena unenkosi ephakeme kuwe ingaphakathi kwakho. Why uvumela izimo zikukhathaze kangaka? Phonsela enkosini konke, inkosi izokuthwalela. Aphuma lamadoda angena ekamp, athi afika phakathi ekamp lama-Arabhu akusekho umuntu, sebebaleke bonke, sebebaleke bonke. Lithi iBhayibheli uma ulifunda kwakuyintambama kuzodliwa isapha, kuthiwa amatafula edekiwe ematendini edekiwe, kukhona yonke inhlobo, bakwazanga nokudla, kukhona yonke inhlobo. Kuthiwa angena lamadoda azitika, adla angena elinye itende, afika nansi ingcebo yegolide ayitapha, angena kwelinye itende nansi isiliva alitapha, twaphinda futhi abuyela ndawonye. Athi bafowethu siyadla la, kodwa kunabafowethu abalambile badla amakhanda embongolo. Balahlwe yibona baba rejecta, kodwa umuntu kaNkulunkulu, umuntu kaNkulunkulu akalibambi igqubu. Umuntu kaNkulunkulu uJesu wamemeza esiphambaneni umevula umlomo wakhe wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Umuntu kaNkulunkulu akalibambi igqubu. Ngisho ngawo umuntu ekhahlelile kabuhlungu, vumela intando kaNkulunkulu, ngoba uvumile uNkulunkulu akukhahlela wakuxoshisa emsebenzini. uNkulunkulu uzokwenza icebo lokuthi uthole umsebenzi ongcono kunalo. Musa ukhala uzulahlekelwe ithemba, ukhala uzumkhese uthi ngeke alibone izulu. Izulu akulona lakhe likaNkulunkulu izulu. Haleluya, izulu likaNkulunkulu. Haleluya. Ngithi ukhala kodwa ububonga uNkulunkulu esimeni sakho, uthi uphole. Haleluya. Uthi uphole kuko konke masibonke,
kwesingena kona sometimes asike sibongeni sithi siyabonga baba kwenzeka lokhu ubukhona ubuphakathi kwethu kwenzeka lokhu uzobona uNkulunkulu into azakwenzela yona. Twabakhumbuzana bathi hayi ngeke bafowethu asambeni sibuyele ekhaya siyobatshena ukuthi ziyabuya kuyantaphwa wozani ziyabuya. Twaphuma lamadoda aqonde ekhaya afika ibika udaba asiqedele mama uMamnkosi ngibe sesiyathandaza egameni lika Jesu. Amavesi okugcina amavesi u15 no16 bese siyathandaza. Verse 15. Bawalandela baze bafika eJordan. Bheka yonke indlela yayigcwele izingubo nezimpahla ama-Aram ayezilahlile ekubalekeni kwawo. Izithunywa zabuya zayitshela inkosi. Abantu baphuma baphanga ikamu lama-Aram. Iseya lempuphu ecolekileyo lathengiswa ngeshekeli. Namaseya amabili ebhali ngeshekeli njengezwi likaJehova. Njengezwi lika Elisha ekade likhuluma kuverse 1 induna engalikholwanga. Elamaswe njengezwi alikhulumile kuverse 1 Elisha ukuthi kusasa ekseni kuzobe kudayiswa impuphu igcwele izobe igcwele all over. Kuthiwa lamadoda ke angene ekamu azitika athatha yonke impango aphuma ngokuvumelana ukuthi asibuyele ekhaya siyobatshena. Kuthiwa afika ekhaya ababikela kuthiwa abakholwanga bathi cha nifuna ukuthi nifuna ama-Arab asibulale siyawaza namandla silapho. Bathi laba ngeke akuhambana sambeni ziyabuya kukhona yonke into ongayicabanga sizofika sivula ibhesh sivula iphathi. Amen, haleluya. Pha yathi inkosi ngeke ngikhipha izithunywa zizohamba nani nibuyele ekamu niyosheka kuqala ngeke siphume isizwe kungakhambanga izithunywa ziyobheka lento enikhuluma ngayo ikhona yini ngempela. Kuthiwa zaphuma izithunywa. Kuthiwa wathi uma ziphuma izithunywa ziqonda khona kuthiwa zathi uma zehlela emfuleni iJordani kuthiwa zabona ingubo zama-Arabu zigcwele zisakazekile okusho ukuthi bebaleka impahla aphume nazo ekamu bezichitheka zigcwala phansi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuthiwa babuya batshena inkosi bathi inkosi baqinisile sibonile ikamu alinamuntu akuphunywe liyodliwa ikamu. Haleluya. Ngifuna ukuthi namhlanje masiphume siyolidla ikamu lezitha zethu linikeliwe izwe kumadodana kaNkulunkulu elethu lelizwe linikeziwe thina. Haleluya. Uthi uGenesisi busane ezweni busani lezwe libuse helenu linikeziwe thina. Ungazidawuthi ngenxa yezimo ezikubambile ngenxa yoxhoko olukubambile. Twabaphuma bayoqoqa yonke into baqoqa yonke into baqoqa golide yonke into baqoqa balayisha kudla babuyele emuva eSamaria. Kwathi ekuseni isiprofeto sika Elisha safezeka. Kuthiwa kwasekudayiswa ekuseni le nduna yekhulu ephikisa izwi likaNkulunkulu kuthiwa yayingasesangweni icontroller itraffic hayi buya ngapha hayi thenga ngapha. Kuthiwa ngenxa abantu ngendlela babelambe ngayo ababezothenga kuthiwa bayigxoba yafa sometime
njengamazi umprofeti uElisha ukuthi wena njengoba sawukhulume kanjena uyoyibona ingcebo uyoyibona impuphu idayiswa ngeshekeni kodwa wena ngeke uyidle wayibona impuphu idayisa ngeshekeni wakubona ukudla kugcwele kodwa izwi lomprofeti alikhuluma kuye ngoba yena lwisana necebo likaNkulunkulu wacinazelo wafa uma uzolwisana nezwi likaNkulunkulu sesithandaza uzofa. Hey, angikutsheni iqiniso, ngikutsheni iqiniso, uma uzolisana nezwi likaNkulunkulu uzofa. Akumiwe endleleni kaNkulunkulu, akumiwe endleleni kaNkulunkulu. uNkulunkulu mesekhulumile ukhulumile, izwi lakhe lifinal, akukho ngale. Yingakho lithi izwi lenkosi masifunde izwi likaNkulunkulu masinganezezeli masinga-edo kwethu ngoba izwi likaNkulunkulu lifinal. Uma salikhulunyiwe liphelele akukho kedwayo. Uma uzolisana necebo likaNkulunkulu uzofa. uNkulunkulu uyayazi into ayikhuluma kuwena. Usakuncenga uthi mina ngoba nginjani mina ngizoshumayela kanjani. Uyezwa ukuthi unobizo lokuphuma umemezele uthi wozani lonke kuJesu. uJesu uyanibiza wena uyalwisana la nto elikhulunywa uNkulunkulu uzogula uzofa. Akumiwe endleleni kaNkulunkulu bazalwane, akumiwe endleleni kaNkulunkulu uyafa. Uyayazi into uNkulunkulu ayikhuluma kuwena, uyayazi. Hayi mina ngisanda ukusindiswa, hayi mina uNkulunkulu afuna amandla ethu. Ngime lana ngimanga ngamandla ami, anginamandla mina, ngiyisehluleki mina ngisho mina Mkhize ngiyisehluleki. Njalo uma ngiye enkosini ngiyazincangela ngithi baba angenzanga kahle ngonile, ngizilahle enkosini deep ngaphakathi, ngibukile ngamehlo, isitha samehlo sangonisa, ngicabangile into ebengafanele ngayicabanga. Wakhuluma moya engcwele ngangenza ngoba uNkulunkulu uyakhuluma singenzi futhi kufanele siyophenduka enkosini. Haleluya, haleluya. Uyayazi into uNkulunkulu ayikhuluma kuwena, ungalwisani nento kaNkulunkulu, uzabona into zakho ziphambana. Ukuba kuya ngami ngihleli ngisho ngithi kwaba mahlaba ngangiyamtshela ukuthi baba ngikwazi kwakhuluma mina, ngizikhulule emakhaya, ngizifundele emakhaya, ngazi ukulusa, ngifunde emakhaya ezikoleni khanjwa ngeenyawo, isicathula ngaqala ukusigqoka ka standard 3, uthengele isicathula lesi esithengwe empeshenini letho umusigqokile uma lanethi izulu, sakhiwe ngokhalibhoti uma lanethi izulu sithi fu amagwebu ngoba ukhalibhoti lona ukhavwe ngeplastic. Ngikhula kuleyo nto mina, i-background yami ayivumi ukuthi ngangiyama la uma ngazibuka mina, kodwa ngasho ngathi inkosi njengoba sekhulumile ubaba Mahlaba uyayazi yena, ungumzali kumina, khona lento ayibonayo noma mina ngingangayibona, ukhona lento ayibonayo njengomzali. Haleluya. Ubaba Mahlaba ufana nomelusi, ubaba Mahlaba ufana nomelusi. Umelusi uyena obona idlelo ukuthi namhlanje inkomo zikababa ngizozikhipha ziyodla laphaya, liyana sayilungela ukuhlatshwa. Unjalo kuba Mahlaba lekha uyena obonayo ukuthi le sayingaphakamime, hayi ngamandla akho, asinamandla thina. Even i-background yambazalwana ayivumi, isimo engidlule kusona sivumi, kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu bazalwane uyamthwala umuntu. Ngibone ngami uyathatha uNkulunkulu into engayilutho elahliwe ezaleni engekho themba ayihlalise namakhosi. Izwa ngami kwakushiwo ekhaya, kusho ugogo wami ongizala uMalibelu kuthiwa ngeke nibe into yalutho lengenza Malibelu. Haleluya. Kungekho themba kodwa uNkulunkulu bazalwane, ngiyamazi uNkulunkulu ethatha umuntu phansi emphakamisa, futhi uma wabanjwe sakhe isandla awubusadedelwa. Yingakho uma sithandazela ukuthi inkosi ngibambe ngesakho isandla, hayi wena ubamba uNkulunkulu ngoba wena uzomdedela. Yena uma sekubambile ngesandla sakhe akabe sakudedela.
Kunezikhathi laba zifika empilweni yami, haleluya, ngithi mina Nkosi hayi kwakukhola ngiyakiyeka, athi hayi awusoze wakiyeka, wena uzelwe ngembewu engabuniyo, haleluya. Ntambama ngibuyele emumva ngokhala eNkosini, ngithi Nkosi amazwi wami engiwakhulumile ngiyaxolisa, ngikhulumisa komntwana, ngoba izimo ugcina sewukhulumisa komntwana. Phambana necebo likaNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu uzofa. Kuyafika uma uphambana necebo likaNkulunkulu, uyafa. uNkulunkulu bazalwane usebenzisa, sengiqedile, uNkulunkulu bazalwane ngoba uNkulunkulu usebenzisa into edelelekile ukuze kwazi ukudliwa iSiriya yonke, uIsrayeli yonke uthola ukudla. Usebenzisa amadoda anochoko, futhi lamadoda umuntu uyabuka noma kungavele eBhayibhelini, ngiyabona umuntu uyafundisisa, uyabona ukuthi lamadoda lawa ngesikhathi enza isinqumo, uMnkosi enza isinqumo sokuthi ayangena, uchoko lasuka endleleni, ngoba alisaphathwa indaba yochoko. Awungizwa ngithi mina lamadoda ayinochoko, kodwa the day yenza isinqumo sokwenza into kaNkulunkulu, uchoko lasuka endleleni. Ngoba uma efika lapha eKama basabaleki manjena laba kade becashile belamadoda wakhishwe ngoba nochoko, sekuyibona bathi nithini, kunokudla asambe njengamanje siyoqoqa impango. Bazalwane, uma wenza into kaNkulunkulu, hela masuya, uma wenza into kaNkulunkulu kwasifo esikegazini lakho, uma wenza into kaNkulunkulu siyasuka endleleni uhamba, ungazi sisuswa yini, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. uNkulunkulu usebenzisa into edelelekile. Uyawasebenzisa uDavide. uDavide kwawumfana owaye rejectiwe, elahliwe, umuze ekhala kumahubo ethi uma nobaba bangilahlile, kodwa wena Jehova wangicosha. Ngoba uNkulunkulu bazalwane uyacoshana, bangakureject even emphakathini, bakureject emsebenzini, bakureject yonke indawo, kodwa uma kwazinikela uNkulunkulu uzokucosha. Uthi uDavide, ithemba lami selinguwe kuphela, ngoba nguwe ngikubonile uma ngakimi. Haleluya. Umfana olahliwe warejectwa, kuthiwa even noma sekugcotshwa ubaba wakhe kuzogcotshwa kufika uSamuel, uJese, kuthiwa wakhipha lamadodana akhe awu7 ayebukeka isikhondla, ngoba uNkulunkulu akayifuni leyo nto, lento yokubukeka ukuthi ufanelekile. uNkulunkulu ayisebenzi leyo nto. uNkulunkulu leyo nto ethi ngifanelekile, ngumkhize ngifanelekile, nginezambulo ngizozala, ayisetshenzwa leyo. uNkulunkulu ayisebenzi leyo nto. Akho zambulo lana. uNkulunkulu usebenzisa yena ukuze ukhuluma intando yakhe la. Uma ucula uhlabelela, hayi ungabi nale nto yokuthi uma sekuhlabelela mina ngiyashaya. Hayibo uNkulunkulu okuphile le voice, isebenzise njengokubonga endlini kaNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu ufuna abantu abanjalo bazalwane, abazilahla njengoDavide, othi mina ngithembe wena Nkosi, wena oyisiphephelo sami. Ngikubonile wena uma ngakithi ubaba engenzela uzungu, wayongilusisa emahlathini ngoba ecawunja kangizali, wayongilahla emahlathini ngingumfana omncane, kuthiwa wena age lako 12 to 15 years. Umfana omncane, ngibona umfana omncane wami ukuthi ngeke lo mfana lo ngeke akwazi even ukubamba imbuzi, ngamhlula imbuzi, oyigusha ngamhlula. How much more umfana ona 12 years 15 years ebamba ibhere, isilwane sasehlathini, ngoba kalibambi yena, kodwa kukhona lento engaphakathi kuye, kukhona ngaphakathi kuye ingonyama yomndeni kaJuda. Kuthiwa ubamba nengonyama wayidwengula, kuthiwa uma sebhekana noGoliathi wadonsa eshalofini, wadonsa emashalofini, ngoba kuyadonsa abazalwane emashalofini. Uma sewubhekene nesimo uthi hayi wena sina sewuyabheda wena, uNkulunkulu ngangibona enza 1 2 no 3 la uzowa. Kuthiwa wadonsa emashalofini, wathi wena mfilisi ongasokile, namhlanje ikhanda lakho lizodliwa amanqa. Ngimbonile uNkulunkulu ngibhekene nebhele, ngalibamba ngalidwengula, kwangathi ngidwengula izinyala lembuzi, ngabhekana nengonyama ngayibamba nayo ngayidwengula.
haleluya, ngoba uhamba noNkulunkulu bazalwane unamandla okwenza konke uma uhamba noNkulunkulu. Ashaya izandla sithandaze egameni likaJesu. Praise the Lord. Baba Sotobe ngicela uze baba uzosithandazela. Thank you Jesus, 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 thank you Jesus. Ngashaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu, shaya izandla ubonga uNkulunkulu, shaya izandla. Unamandla wena, khona amandla avalelwe kuwe. Ungazibukeli phansi, ungazithathi kancane. Unamandla wena, unamandla wena, unamandla wena. Kukhona amandla kuwena, kukhona amandla kuwena. Lesimo obhekana naso unamandla. Sizogoba lesimo obhekana naso. Amen.